Isikebhe akusinhlangano yepolitiki. Kodwa uhulumeni mayizolokho esiqhukuluze lokho esiphusha. Inhloso yesikebhe ukulwa nobugebengu kuzwe lonke. Ake sizame nani baholi besikebhe. Ngeke kube umholi wesikebhe ungakwazi ukuhola ikhaya. Uma ungasuyi ubaba ekhaya einganeni zakho emndenini wakho ngeke kube umholi wesikebhe. Yekelani abantu besikebhe ukukhetha abantu abazoxova inhlangano. Uyabona nje kusuka abantu basedumbe la. Abanabo ubuholi. Baningi abantu isikebhe asifani nepolitiki. Epolitikini usuke uye ngoba uyofuna imali. Yikho kulula ukuthi mangabe ubona ukuthi ayivuki la ushiye lelo qembu uyongijoyina elinye iqembu. La esikebheni akunamali. Silwa nobugebengu. Abantu base South Africa abahlangene beumphakathi balwa nobugebengu ukuhlaliseka sithi akungabi nomama engasena ndoda kuthiwa uyaqhekezela. Akungathiwa kunezingane engasena bazali ziyarapha lezo ngane ziyalokhu njani. Senzele ukuthi umphakathi kube lula. Amaphoyisa awasebenzi ngento engenabufakazi. Awasebenzi ngeinsolo. Kodwa noma ngabe nibophezela njengenhlangano yesikebhe azobopha amaphoyisa gwebe. Ngoba nina senizile natholisela nathi nathi. Yekelani ukusinikeza onshebe nabayizigebengu. Sinezigebengu eziningi esikebheni. Yekelani ukusinikeza abantu abangadingi ukuba abaholi. Ngeke ube umholi uma umholi nje oholayo uhola nje ngenyama nje wena uwe nje kuphela. Ngeke uzibahola abantu. Ubuholi kufanele uphiwe. Uyazi kukhona icala okuhlulele ngokomoya umbheke ubaba umoya uthi lo baba kanacala. Akakaphenduli kodwa nje usalalela inkulumo uzwa nomoya wakho nje uyakutshela ukuthi lo muntu akanacala umsulo. Hlulela amacala ngokuchema. Hlulela amacala ngokudizela. Nibulala inhlangano niyenza ukuthi ihambe ikhulunywa kabi nakuma social media. Akeniyeke nje ukusilethela obaba abangasibo baba bemisi. Nisilethele ichithamisi lo muntu uhluleke ukufukamela umndeni wakhe. Umndeni wakhe awunawo ukuthula. Emphakathini kwabo bakunakho ukuthula nina nizodwa ngabe ushamene sikephi uzophatha kanjani isizwe singazi. Khethani abantu enibabonayo ukuthi baphiwe ubuholi. Ungamkhethi umuntu ngoba unezinto mhlawumbe unezinto ngoba ubetshontsha. Ubuholi akanayo nje emndenini kubo noma egazini lakhe akanabuholi.